sithi uyazi umhlola uyabona ngiyazi ngakusho ngikusho kube ngathi mina ngoba ngu-uncle ngiyisa noma ngiyadelela noma mhlambe ngifuna ukubukwa noma mhlambe ingoma mhlambe ngazela abantu besifazane la emhlabeni uyazi kunezinto othi uma uyibuka uyibona lezi zinto lezi zi-unnecessary uyazi ngiyazi uma ngikhuluma kobe kanti anginangqondo mhlambe mina ngisile mhlambe mina ngazi kakhulu ngoba ngilana nje epaki ngifuna ukudiscoverisha thanda lo ndawana phela ngixolisa ukukhuluma isingisi ngifuna ukuzobuka lento ukuthi ngoba nini ngoba nibakithi niyilima ubani owathi uma kumele ujole kumele uze epaki buke epaki ne-toilet ubani ngifuna ukuthi ungitshele kahle ngoba nami ngoba ngiyilana uyabona ayikho intombi la ngoba ngiyilana nje epaki ubani wathi uma uyohlala nendoda yakho noma nentombi yakho sekumele uye epaki uyazi ubani owasho lokho ukuthi uma kumele ujole kumele uhlale epaki uyabona ngimi nesihlahla la musukuhleka una into ehlekayo ungathi mina ngifana angifana nesisihlahla mina nangumuntu engidake uyabona ngifuna ukwazi ukuthi madoda uyazi kuzobe ngathi mina ngiyadelela kuzobe ngathi mhlambe ngithanda ukubuka kodwa ubani ngokubona kuthule ubani wathi uma uze epaki kumele uze nomuntu wakho nakho mina ngizile ngedwa uyangibona ngihlelekile ngiyiplomele ngidle ubani musukuhleka ngikutshela uyazi ngibuza ubani owathi epaki kuhlala abantu akuhlala abantu abajolayo la epaki indawo epholile indawo ejabulile ngoba ngilana nje uyabona ngizoyipholela ngedwa hayi ngoba ngishimane kodwa ungathi ngishima othi musukuhleka othi mina ngoba ngila epaki nje uyeza kodwa ngeke sihlangane la sohlangana emlanjeni ngifuna uyiniyeke lento yena ukuthi uma uhamba nomuntu osendana naye uye naye epaka kuyona yothando into yokuthi uhambe wedwa la uhamba ubuka izihlahla ukhomba phezulu ujabula nabantu u-uncle uyancane iya yabona sengishapha angiphilanga ngegrade fuck sure I'm done, I'm sharp, I'm right, shit.